Ngifisa ukukhuluma namhlanje ngezinto ezenziwa abantu ehlukile nje, nemithetho yenziwa abantu ehlukile, nemigomo namasiko nemikhuba nje. Uthola ukuthi ngihlukanisa imizi emibili. Uthola ukuthi la ekhaya kuhlatshwa kodwa baphila kahle nje. Uthola ukuthi la ekhaya kuyahlatshwa baphila bebe nenkinga kanjalo. Ngifisa ukukhuluma ngezinto ezenziwa abantu ezihlukene kubo, ebese uthola abanye bengazenzi, bephile kahle nje bengazenzi lezo zinto lezo. Uthole laba abazenzayo ababona ukuthi izona ezibalekile, uthole futhi beshayeka nje empilweni zabo, ngithi yabona bengaphumeleli. Ebese uthola laba abagcina imithetho kakhulu, begxeka laba abangayigcini imithetho. Uzwe laba bethi hey mangakwenzi ukuthi ngeke kwenzeke ukuthi. Uthola ukuthi laba abangakwenzi lokho bayaphumelela nje, nezingane zabo ziyaphumelela, khamba kahle konke futhi. Uzwe laba bethi hey uma ungamenzela ngubani ukuthi ngeke ukuthola ukuthi okanye ngeke ukubone ukuthi. Uthola ukuthi kodwa bakubone konke lokho, baphila kahle futhi. Abeze futhi noNkulunkulu noma bethandaze noma bekhuluma. Inkinga iba sekwenzeni into lesikhathi usuqala mhlawumbe uba nenkinga bese wenza into okade ungayenzi. Asikhulumeke ngokwenza izinto emakhaya ekade engenziwa ngenxa yokuthi sesibona sixakekile. Ungafika uphile 30 years ungakazenze lutho, uyiphilela kamnandi bele moto usebenze nje futhi ukwenze konke. But ilanga lodwa the day uba nenkinga bese uza umuntu ethi hayi uba nenkinga le ngoba ukwenza ukuthi. The day wenza lokho shabalala impilo yakho. Angazi noma uyazana. Yes. Ufike wena oyigcinayo zonke izinto ozenzayo. Khamba umuntu afika athi hayi yazi wawubona nje wena ngathi into zakhe azikhambeli kahle ingoba wenza ukuthi. Ufika ukuyeke usheke kakhulu futhi. Yindaba ingoba ubusukujwayela ukwenza lokho. Impilo yakhe bisisekutheni uphila wena ngoba wenza ukuthi. Lo bephila ngoba akakwenza ukuthi. Ake sithathe sibukeke emakhaya. Uyazi kuyenzeka emzini umnumzana ingane ziqoka amabhuluka zonke, ziqokela ibhodini, ungabi nalutho, iphile kahle, ingeke ingane iqokela isipoti endlini, mantwazana iqokela amabhuluka. Angisho ukuthi awaqoqa, ikhuluma ngomuzi ikhaya. Ngenza umzekelo ngalo ngoba kunabantu ngifuna ukwenza umzekelo ngakho lokho. Baphile kahle nje bebe right. Umakhelwane ithi ngaliqoka ibhuluke ingane yamakhelwane ishindi. Yini ingoba ubaba la ekhaya wayibeke umthetho noma umgomo wokuthi aliqoke ibhuluke lekhaya. So uyabona umehluko. Amakhaya esikuwo ke ahamba kanje. Uma umkhulu wala ekhaya wayibeka umthetho ukuthi akwenziwe ukuthi, angithi kumthetho. Uma kungenzeka iyavaleka ngendlela ekhaya kuzoba nenkinga. Kodwa umkhulu walapha uma ukuthi wayengawazi lo mthetho nogogo wakhona benganandaba nalo mthetho, bezenzela nje benganandaba nezingane ifike ebusuku zenzana, angeke kube nenkinga, kuzophilwa kahle. Manje yabona ukuthi ke uyazalwa ke wena awumazanga umkhulu ukuthi washaya uphi umthetho, bese wenza izinto umkhulu ayengayithandi la ekhaya. Akukhathalelekile ukuthi uyiKristiyani uyini. Uma kwakunomthetho awushayela ekhaya ukuthi akufuneki ukuthi ingane ingeni sekushawa 6 selishonile ilanga, uzalwe nabazali bakho abangayilalelanga imithetho yabazali bayo, ube ngaphansi kwabazali bakho abayifikela ngo2 beyibuyela emagigini, wena ubone kukuhle ingane ukhule ngaphansi kwalowo mthetho, kanti ophethe inhlanhla la ekhaya engakufuni lokho. Wena mzukulu wakho uqhubeka lapho kwenze khona abazali bakho uzithole usushayela. Ungalitholi iqiniso lokuthi ushawa ukuthi wena wenza into engathandwanga kulesizukulwana lesa, ngithi yabona. Manje ke mina amagama amazothi ke hayi ukuthi siphumelela ngoba ungizwe kahle senze into ethize, kodwa siphumelela ngoba sigcina into ethize. Hayi ukuthi sishawa ngoba singazenzi into ethize, ngithi yabona. Sishaywa ngoba sesiqala senze izinto ethize ezazimenzeka.
Siyathola. Manje ufuna ubukeke ikhaya uhlezi kulo wena ukuthi ithini imigomo yakho, ithini imithetho yakho, nemikhuba yakho. Ngoba uzofika ushintshe imigomo nemikhuba nemithetho yakho. Wenze wena manje lokho ukubona ku right ngoba ubona lapha kwenziwa lokho kanti la ekhaya kwenziwa lokho. Ufike la ekhaya wena uqhubeke nezinto ebezenziwa abazali bakho kanti bezirong kubazali bakho. Bebeshawa ngalokho wena wazi ubona ngathi bebenza kahle abazali. Bayisibonisana ngani ke? Sibonisana ngokuthi mina ngubaba la ekhaya, wena umama la ekhaya. Ngithine enganeni, ikuphi engikufuna nengingakufuni. Mina ngalalela abakithi babethi bafunani kimi. Akusinkinga mina mangenzenza izinto ezenziwa abanye abantu abayibona ukuthi ziyaphumelelisa. Ngoba mina ngifuna ukwenza izinto ezizomphumelelisa kodwa ngifuna ukwenza izinto ezokwenza ukuthi abantwana bangalahleki emfundisweni. Singahlupheka kodwa masigcine okwakufunwa obani abanikazi bekhaya. Angenzi izinto mina ezophumelelisa mina kodwa zibulala abantwana.